Impi yamatekisi eMnambithi yaqala phakathi kwemindeni emithathu. Yagcina isifaka imboni yonke kwagcina sekushona izindimbane zabantu. Nemboni yonke yakule ndawo yaba maqembu-qembu. Kodwa ke namuhla Osomatekisi Bazibophezele ekuqedeni nya impi yamatekisi esidonse iminyaka esicishe ibe 10 eMnambithi neKwaZulu-Natal yonkana. Sakhuluma impela savumelana ukuthi impi iphelile. Ingane zakwethu eziningi ehambile emhlabeni zangishiya. Kodwa kunjalo. Ngithi ukuthula kube khona. Indawo yakwaFelubala, iMnambithi phela, yaziwa njengezizinda sezinkabi. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi ukugxeke kakhulu lokhu. Abantu abaqashwayo ukuthi babulala abantu isikhathi esiningi baqhamba kuleli lakithi. Masithi yabheka ukuthi kuleli lakithi ikuphi nendawo. Sithola ukuthi khona la kulesifunda lesase Ladysmith saseMnambithi. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi bazowafuna bewathole lawo maphoyisa okubikwa ukuthi asebenzisana nababantekisi ukuphula umthetho kulelizwe. Ngizonginika le list yalamaphoyisa edala nowakhangeza. Hayi public. Ningayinyenye obisa nje. Ngoba nikhangeza amaphoyisa niwabone ebusweni. So nizosho cha sikhangeza ubani, sikhangeza ubani, sikhangeza ubani, sikhangeza ubani. Lo mkhankaso wokuletha ukuthula eMnambithi nasesifundazweni sonke ubuholwa uMandla Gcaba owaziwa kakhulu kule mboni yamatekisi. Kukhona uMEC we transport ngoba kunezinto lapha eminyangweni wakho okukhalwa ngazo okuthiwa kunje ibona abaxoviswe. Kuqinisekisiwe ukuthi kusukela manje kuzojutshwa ithimba lizobhekela ukuthula kule mboni elizofaka phakathi amaphoyisa. Lo mhlangano uphethwe ngokucikicwa kwezivumelwano sokuthula.